Umuntu akathatha ithuba atuse futhi abongele intsha yaseKhonokwe ngesikole sayo esezingeni eliphezulu, iSolomon Mahlangu Primary School. Uzokhumbuleka ukuthi esikhathini esiphambilini bekuyindawo nje bekade kufundelwa kolindela ilento isikole iSolomon bekade isendaweni eyolindela kusakhiwa lesikole. Sikuveze futhi ukuthi kuthathe eside isikhathi ukuthi siphele noma silungiswe siqedwe lesikole ngey'nkinga ebekade zikhona uma umsebenzi kuba ney'nkinga ebey'vela. Nokubuhlungu ukuthi imvamisa ey'nkinga ebey'devela bekuyila ekhona abantu kubangwa amathuba emisebenzi, kubangwa amathuba ebhizinisi, kuze kube ukuthi-ke njengoba kuyima sivulwa kulo nyaka ka-2025 lesikole. But siyabonga ukuthi sigcine sifikile esiphethweni udaba lakhona. Ngake ngabika futhi naphambilini la khona engangikhala khona ngokuthi sekudileye kakhulu. Silana eKhonokwe, isikole lesi somphakathi esiyi-primary school. From 2017 saqalwa silokhu esimile nje kanje. Into eyenzakalayo, iy'ngane zizeyithathwe abazali beyifunela iy'kole ngaphesheya ko-Phoenix kunomgaqo la R102 lo ophumela eMhlanga. Iy'ngane ziphahlaza umgaqo now and then every day ishayiswa imoto zithi zizama ukuwela ziyothola imfundo engcono. Ekubeni eKhonokwe sikhona isikole engabe siyaqedelwa ziyaqhubeka iy'ngane y'funde. Kunalokho zimpintshelwe lapha kolindela kule y'kole esiwulindela laphaya, zishiswa ilanga, makushisa ilanga ziyagodola makubanda ngoba zipintshelene lapha kulabo lindela bey'kole. Nothisha abasazi benze njani. Kodwa-ke siyabonga sekugcine kulungile, sithemba ukuthi kusuka manje kuya phambili principal nothisha nabazali kuzobanjiswana kuyo phambili kubhekelelwe isidingo nqangi sey'ngane more than anything. Futhi umphakathi ube semandleni awo ukuthi wenze isiqiniseko ukuthi isikole siyavikeleka ey'gebengwini ey'ngase zisilimaze noma zisiphazamise. Siyathemba nje ukuthi kusuka manje kuzoba kuhle. Siyathemba futhi ne-Department of Education ukuthi iyogcina iyakhile ne-high school, senzele uvikela lezi ngane ey'wela u-R102 ziya ko-Phoenix ziyofuna iy'kole, ngenxa yokuthi isikole esiyi-high school lana asikabi naso la eKhonokwe. Siyanxusa u-department ukuthi ungenelele kulokho ulungise lolu daba. Sithemba ukuthi mhlampe kuzothi makuthathwa i-primary lethwa la kule sikole esisha, mhlampe lapha ekade kuyi-primary khona kungene mhlampe i-high school ibe ibamba umoya khona. Manje siyabona ngathi akuzuba njalo, kodwa-ke siyanxusa u-Department of Education ukuthi awulekelele ekuthenini sheshe sakhiwe futhi ne-high school ukuze iy'ngane ziqoqeke futhi zifunde endaweni yangasekhaya kunokuthi ziwele o-freeway noma o-highway ngenhloso yokuthi ziyofuna imfundo. Siyabonga kakhulu ku-department, sithi halala Khonokwe umngcinyane.